Angibingeleleke bafowethu, angibingelele babukeli. Cha namhlanje isheshe yashaya. Isheshe yashaya impela. Ngibonga nabantu ade ngibasiza namhlanje basihloniphile isikhathi. Kwenzeke kahle kakhulu, ngiyabonga, ngiyanihlonipha. Ngiyanithanda. Hayi sengiyaphuma phela manje. Nami hayi ngisayophumula. Sengiyaphuma nje ngisayophumula, konke kuyenzeka, konke kusenzeka futhi ngosiko nangendlela, ayikho into engenzeki. Njengoba nje sengiphuma nje ngiphumela ngaphandle, sengiyophumula, konke kuyenzeka. Ngisawubona ke eminye imisebenzi yosuku yangaphandle, ngisawubona nje yona ngaphandle, konke kuhamba kahle kakhulu. Phela nabafowethu laba ngibatshelile ukuthi ngizokhuluma nani, ngibatshelile ukuthi ngizothi mase ngiphuma la bese ngiyanitshela hayi kusenze uhlanga lukhona la, konke kuseyimi nje umngcwabo uyahlehla, ngikhona ngila 7334 osizweni emafomu, konke kusenzeka, konke kwenzeka kahle. Engingakusho nje makukhona wena ufisa ukukwazi nofisa ukukuthola, buya phela. Hayi kanti awuzwani phela, buyani phela, ngikhona ngila, konke ngikwenza la. Ngabe unecala, ngabe awutholi lo msebenzi, ngabe kuneyimali zakho ezingafuni ukukhahlela, ngizothi nangiphuma la ngizoyikhahleliswa, uzobona, ngizoyikhahleliswa. Ngizama ukuthi nje okuningi kuyenzeka la, ngincena ukulo ngimenshina izinto ngamagama ngoba phela YouTube laba akusibo bokuthi bathathe imfihlo zethu, kodwa ukuthi abantu abasazi ukuthi sikhona nokuthi bazi ukuthi sitholakala kuphi, not ukhipha wonke ama-ingredients wethu la ko YouTube. Hayi akwenzi kahle phela, akwenziwa kanjalo, akukhishwa wonke ama-ingredients, kodwa nje phela ukuthinta lapho nalapho. 7334 my cellphone number, it's 0732196664 and 034 004 0011. And ngiyacela babukeli nalabo abafonayo, inamba yami leka 073 ngiyiphathela phela i-PA lo lengisizayo. If kukuthi uyafisa ukukhuluma nami, ngishayele kulesithathu up until ngesonto. Uthi mawushaya mawukuthi awungitholi ngoba iselula iseyodwa, ngicina ukulongigamula ngibalekela othasi phela. Ungashayela na ko 34 number uthi ucela bakufonele back, bese mangabe sebekufonelile uthi ucela banikeze mina ucingo, uzokhuluma nami. Ngaphela nami ngiyanithanda ukukhuluma nani phela. Hayi ukuthi ngiyanibalekela, hayi futhi ukuthi angitholakala ucingo nje ngiyatholakala. It's just that ukuthi anina timing, abanye bethu abana timing. Mawuzoshaya nje makusekuseni ngolesithathu uthi hayi phela ngisacela udokotela bakithi, cela ukukhuluma nje naye, iphimbo lami liyaphilisa izwi. Esihluthi niyaphila lapho kangwane, kumathapha mahala lapho niyaphila kangwane. Hayi ngithi hayi philani nje befundisi nani lapho, ngithi philani ngiphamisa isandla kunina nonke mzwa kangwane. Swaziland yonke ngiyayithanda kakhulu, ngiyayithanda. Babuthela dokotela wami, God bless you man, my man, God bless you. Thela lapho kangwane, thela phila nje mfowethu, ngithanda ukufa ngikhonzise kwemali, angazi ukuthi ngingalikala kangakanani loluthando lole nginalo ngawe bhuti, ongenzele khona nokwenzayo empilweni yami. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu nje ahlale njalo asisiza, siphilisa laba bantu, senza kahle. Abantu nabefika kwababuthela lapha nesigodlweni sakhe abamethembe, bazi ukuthi nami ngikhona lapho. Abantu nje nabefika lapho kangwane sebezongithola phela lapha kathela, senzongithola lapha nakathela kumathapha. Kungekudala ngizobe ngininikeza ukuthi lapho kangwane ngizawusebenzela lapha na kumathapha, ngizonitshela nje i-address yakhona. Kungekudala ngizoyiphinda ngisho ukuthi ngizotholakala khona. Abantu kangwane abethembe, abantu kangwane abasondele lapha na kudokotela uthela. Nazi ukuthi uthela lapho kangwane uyi-product yala endlini. Manibona nje uthela lapho kangwane, nobe nibona mina lapho kangwane ningamshayela uthela nithi 7612 2419.
uthela lo udokotela ulapho kuMathapha ngamshayela nje 76122419 uthela babuthela wenze babodume ngakho yabona nje namba bayafona nje babona befona nje bamba ucingo phela thela hayi banithela bamba ucingo babuthela nanga umuntu uyafona awuzwake uthini uthunywe ubani thunywe yimthela thunywe yimbabuthela lapho kaNgwane mzose Swazini yonke sengizotholakala kaNgwane sengizotholakala lapho kuMathapha sengizotholakala nje kaningi all over Swaziland yonke sengizotholakala Cape Town Eastern Cape Goli eGoli futhi nakhona sengizotholakala nje maduzane lapha na eDeepkloof eSoweto sengizotholakala nakhona maduzane Pretoria bathi abafowethu laba enginokuhlala nabo bathi ke iyakokota ipiano bese sengivala babukeli inkosi yami naka sengicishe ngakukhohlwa nengicishe ngakulibala abafowethu bala eNewcastle abadriver lezi imoto lezi kuthiwa amaphela the way abenza ngakhona the way abangisiza ngakhona the way abangiphela ngakhona abantu ama direction ezala kwaDlamini next week after E15 next week ngolesine ngizocela ukuthi noma ngabe ubani angikhumbuze especially kini ngoba ngabalandeli bami ngizobathelela ipetrol ngizoqala ngeimoto ezintathu amago ngiyithelela ama full tank ngifuna ukuthi kusuka manje angabi khona umuntu ozothi uphathwe kabi umuntu amaphela odriver bakhona sebeyiphethe kahle so ukuthi nabo siba motivate ukuthi nabo futhi sibagcine beyilento abayiyo ukuthi baphathe kahle abantu nami phela ngisondele nakubo ngisafuna nje nokubuka ukuthi ke ubani ongayenzanga ingozi inyanga yonke mayingayenzanga inyanga yonke ingozi ngathola nje ukuthi iphela alina scratch aliscratchekile inyanga yonke uyazi ngimxoxela ukuthi lo drive uyoqomela umqomelo wakhe uzoba yini uyazi ukuba nikuthiwa angikho la kuyile TV nala emafonini la wena ngabe ngiyasho bengizomthathela ilicense ngizomthatha buka lo muntu uthi kanti ba driver banama license hayi ngizomthathela ucode 14 phela angithi kaningi ba driver ngo8 nango 10 uhlekani hayi msukuhlephe inganala abafuthi bayasebenza phela ngikufuna lokwenzayo hayi ngikufuna ngizomthathela ilicense njengoba ngithi ngizomthathela ilicense I mean sizo upgrade le license yakhe na sizoyenza u14 asingayi phela deep bakithi inganiyangizwe awanihlonipheni phela ndle emnyama bakithi awu ngizomthathela ilicense ekutheni siya upgrade ukuthi akathatha u14 ngoba sebehambe kaningi ngale ngocode 10 sehambe kaningi ngocode 10 ukuthi ngizothi ngixoxa naye angitshela ukuthini sekuwami naye akusiko kwami nani nabantu ababukayo sekuwami naye uNkulunkulu anibusise niphile nje nonke bo driver bamaphela belocal yala usizweni ngiyabonga kakhulu umsebenzi wenu bafowethu nigcine kanjalo niphile nihloniphane nenze njoba nenza imoto nigeze zihlanzeke bafowethu lento niyenzayo nje yinhle iyangijabulisa mina iyangijabulisa kini nonke next week kuzobe kuyi after E15 ukuthi nje ngisakhumbula ukuthi E15 zizobe E15 ngathi zizobe zingomsombuluko bese kuba ulesibili ulesithathu ulesine ngomhla ka18 ngizophuma nje mina ngiyimele laphandle ngizoyichuzela amaphela ama-local awu3 ngizowathatha ngiyawafaka full tank ngizoyichuzela it's not a competition but yimi nje ngizophuma ngihambele laphandle ngigibele ngibuka ukuthi bazongiphatha kanjani lozo ngiphatha kahle ngizomthatha siyothela naye full tank ngolesine nje ngizobe ngihamba la emateksini ngizobe ngingarenki ngomhla ka18 if I'm not mistaken bo driver bala belocal yala usizweni ningade iphela nje ngizothi mangingene kulo ngalithola lingcolile
angitheli petrol kulo, angitheli petrol kulo, kodwa ngizolithatha ngilise ecar wash ngifike ngithi abaligeze mabeqeda uligeza ngingalikhokheli ngithi yena akakhokhe lo driver wakhe. uNkulunkulu anibusisa. Inombolo engitholakala kuyo 0732196664 034 niphile nje nonke emakhaya. Yazi balandeli nababukeli Nkosi yami bamba kaDokotela uMngcwabo uyahlehla, ngiyacela angazi ukuthi le singayilungisa kanjani. Kunabafowethu abangithandayo ngalendlela, angisho ukuthi ku wrong ukuthi bangithanda, kodwa ke bagcine sebesebenzisa ama pictures wami zama profile wabo. Yes kuhle phela lokho, kodwa kugcina manje sekuphazamisa nabantu ababukayo abathembakele kube ngathi ku commenta mina kanti akuseyimi yilabo uthasi laba basobhani. Ngiyacela akwenime, ngiyacela nginezathu bafowethu. Ngiyithemba ukuthi nizongihlonipha ngoba siyahloniphana. Ayithe sibalekela labo uthasi abazonela babona ukuthi nabo obhuti bakaMngcwabo ingani babhala kanjena kanti akusesimi yabona. Ngiyacela if kuukuthi uyathanda ukwenza lokho, please call my number or call my office number, wenza ama arrangement bazokutshela ukuthi yini singakwenza uzosizakala uphile phela. Yes bye niphile nabantwana abancane emakhaya. uNkulunkulu anibusise. Ngiyabonga. Sekudubula umbhayimbayi iqhela wena sikhwama kwavela behleke nenkinga zabo.